Nize ningavumi ukuthi inceku izothi ngiyakuthanda. Inceku nje enza njalo owazi ukuthi isigebengu senceku leso. Haleluya. Hallelujah. Anyakazise uthando kungakabi isikhathi. Jesus. Haleluya. Hallelujah. Ngoba uthando luzoyifuna lizoyifunela izinto zalo kusho kube uthi akakabi isikhathi. Hallelujah. Inceku nje mayisizwa ukuthi siyahluleka amen ukuhlala ngensizwa. Jesus. Kubizwa siqala yenze njani ayisebenze yenze njani ibeke imali. Hallelujah. Haleluya. Jesus. Awukwazi ukuthi uthi umuntu uyamthanda awunalutho awunazo izidingo ezomisa lolu thando lwakho. Haleluya. Hallelujah. Ayikho nje into esho ukuthi sizoqhube sizothandana nje khona sikholwa. Hallelujah. Haleluya. Jesus. Ngeke ize yenzeke into enjalo. Haleluya ngitshela mina ngane zami. Hallelujah. Ningavumi ukuthi ingceke zithi manje ngizwe uthando. Lalela unani? Usunayo imali? Hallelujah. Ngoba ushado lunjani luzoyifunela into zalo. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. So nje inceku masizwe ukuthi siyahluleka ukuhlala ngensizwa kube isayenza njani ayihambi yosebenza. Hallelujah. Ibeka imali. Besiya Hallelujah. kumphathi weyinsizwa mphathi senginayo imali. Hallelujah. Yeah. Sengiyibonile intombi futhi. Jesus. Hallelujah. Bese umphathi weyinsizwa yapi kumphathi weyintombi. Hallelujah. Injalo nje iprocedure.